Usakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokusithini izinto, amavasha abahlosile bathi usokhuluza ukhokho bewe. Sakhuleka kunina abakhulu, hayi khona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje itsizwa simbiza ngonduna kanjaba. Hayi khona yasuke yahlala, impungu sihlebelela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isisa kithi siyakhala, sekhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga. Impungu ngayishikelela phansi. Ake ngikhuleke umhlaba wonke nasendaweni zonke la kuhamba kufinyele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Manguthi umusha kule channel, ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa. Ngumshana wakwaNgcobo ofuze fulele omashiya amahle engathi azoshumayela. Ngumzukulu kaMdumo, umdumo kaThumbula Tshatatsha, uTshatatsha kaPheshe, uPheshe kaMagwiyane, uMagwiyane kaVaphi, uVaphi kaNokhonjo. Mina ke insizwa zingibiza ngonduna kaNdaba. Untombi ziyamncumela, insizwa ziyamkhomba, isilwane esincane saphuma ehlathini ekuseni ngovivi sazivuthulula. Ngoba sigcwele amabethe, ngiyikhole elikholwa ngenhliziyo engalibhadina kancane esontweni ugqamugqamu umsathe enkankane lakha lathi ngahamba. Lathi ngahamba lithese losithe lathi ngahamba, nginkunze ekhonye ishaya ishoba. Sibhongele phansi edla nazo maqede zihlaba isinyelela. Idla nazo kodwa zihlaba. Ngumjabulelo kumamatheka komkakhe ngoba njalo memamatheka kuthi faca. Buka lo mpunga yesintu. Nayi iyogathi yamadoda. Imbiza le evuselela imizwa itholakala khona la eMphelandaba. Iyaphuzwa bafowethu, ayiphuzwa njalo. Uyiphuza mawuzo enkonzweni ukuze izokwazi ukuthi ivule imithambo bese ukwazi ukushumayela ngendlela ekufanele ukuthi ushumayele ngayo. Iyogathi yamadoda ke siyakwazi ukuthi siyithumele noma ngabe ukuphi la ukhona, kodwa umuli la KwaZulu-Natal siyakwazi ukuthi sikufakele eTexini ifike ngalolo suku oyidinga ngalo uma uzokwazi ukuthi uyilande kulelo tekisi la ngakini. Iba u200 uma uzoyithola la eMphelandaba, kodwa u300 uma sizokuthumelela yona sekuhlangene nezindleko zokuyithumela. Iyogathi yamadoda itholakala khona la eMphelandaba, yale ikhaya eMphelandaba. Nencwadi ke bafowethu ezifundisa isintu nazo sizilobile. Ikhona incwadi esihloko sithi sithini isintu, amava ahlabahlosile, uyokhuluza ukhokhobe, nencwadi yethu yokugcina indlela yesintu engeyona kodwa phela yokugcina ukuthi sesaqeda ukuloba. Cha, asikaqedi ukuloba. Ikhona enye incwadi esazophuma kodwa ukuthi nini asazi, nathi sisalindile kubanikazi bomsebenzi. Kodwa indlela yesintu ngiyafisa ukuthi abantu bayithole. Indlela yesintu kuyabiza bafowethu, u700 kuhlangane nokuyithumela. Mawufika eMphelandaba u600 rand. Indlela yesintu sibhalile ngale hloko esizokhuluma ngaso sokungeniswa kwabantu abadala. Le hloko bafowethu angifuni ukuthi ngivele ngigcume ngihlala ukuthi abantu abadala sibangenisa kanje. Yingakho nakumfanekiso oqoshiwe odlule ngiqale ngachaza ukuthi makuthiwa ngingeniswa abantu abadala noma kuthiwa abantu abadala bekho, kubalekile ukuthi uqale uthole kuqala ukuthi abekho endlini enishisa kuyimpepho, ngoba nasendlini enishisa kuyimpepho kuyenzeka kube khona izinto ezibenza ukuthi abantu abadala baphume kuyo kodwa bangaphumi ngaphandle kwecebo. Kubalekile ukuthi mawusutholile ukuthi manishisa impepho nisuke nikhuluma nodwa, thola ukuthi abantu abadala ngabe kegcekeni bakhona nasibangenisa sibangenisa sibasusa kuphi. Nako kunye ngifuna ukukuthinta okubalekile kakhulu. Kunabantu othola ukuthi emuva kubo bazongahlalisani ngamabomu bese abantu bagabe ngokuthi bazophuma bakhe imizi bese bangenisa abantu abadala bakhe imisamo. Kanti akuhambi kanjalo. Akufanele abantu emuva emakubo baxoshwe izinhlambuluko abaziyeka ngamabomu ukuzenza bese bathi bazophuma amanxiwa bahambe boqala imisamo yabo la bezoshisa khona impepho. Lalela, uyabona uma phakathi komuzi kukhona ungezwani, kukhona intuthe khona phakathi komuzi eshunqayo, nangale kwelamathongo kusuke kukhona intutho. Ngenkathi nenihluleka ukubuyisana bese nenza imikhuba kakhulu, nithi hayi mina ngiyaphuma abantu abadala ngizobalanda olwandle, nala uzoqala khona umsamo leyo ntuthu izoba khona ngoba umsamo wenu uyinto eyodwa.
ayikho into ebaluleke njenganokuthi uma kukhona ukungezwani phakathi kwegceke ngoba imizi eminingi nemindeni eminingi ayizwani. Hayi ngoba kungezwani yona kodwa amathamba alele phansi kothu lomhlaba angezwani. Akusona-ke isixazululo ukuthi wena ujaha ukuthi uzophuma umuzi bese ufuna ukungenisa abantu abadala ukuthi uzoba nomsamo wakhe wedwa. Kubalulekile ukuthi inhlambuluko niyenze nizame nakuba kunzima ukwenza inhlambuluko ukuze nizokwazi ukuthi nibuyisane namathonga akwazi ukuthi abuyisane. Ngoba uzophuma lowo muzi wakho ube nawo umsamo wakho ozokusebenzela kwaleso sikhashana. Kodwa ekugcineni konke kovuka mhla wena usufile. Abantu abadala bofike bakubuza ukuthi wenza njani. Wena wavele wayeka ukwenza inhlambuluko wathi uphuma elakhe inxiwa ufuna ukuba nomsamo wakho. Uma ni umndeni kubalulekile ukuthi njenganomndeni nikwazi ukuthi nibuyisane niyenze inhlambuluko mayidingakala ngoba ni umndeni nakwelamathongo nofika nihlale ndawonye noma ningahlukana ngokwemizi emhlabeni kodwa kwelamathongo ila nofike nihlangane khona. Ikhona futhi la kothi manifika khona abantu abadala sebenibuza ukuthi yindaba naqhelelana nahluleka ukwenza inhlambuluko yokubahlanganisa bese niyaqala nizohlupha izingane. Awuphele lo mkhuba ukuthi kuzothi mangezwano ekhaya bese ngingabuyiswana. Abantu bathi bona bancingana angabibikho ofuna ukukhothama. Ayiphele leyo nto ngesizathu sokuthi umuntu uzohamba ayesangomeni noma kubani umelaphi wendabuko afika amenzisa umkhuba ukuthi ahamba aye komlandela abantu olwandle. Abantu abadala musona ukubalanda olwandle. Abalando abantu abadala olwandle. Abalando olwandle abantu abadala. Kunenxiwa lakini uma kuukuthi wakhile abantu abadala bekho mhlawumbe nasuke emanxiweni awayekade enkandla. Kukhona inxiwa lakini elisenkandla kufanele nihambe nekulona nolanda abantu abadala. Uma kuukuthi ke umuzi wakini uyawelula kufanele ukuthi uhambe uye lapha uyobika phakathi komuzi wakini lona owelulayo. Uma ke wena kungeke ubambisane nabantu abasele kulomuzi omkhulu wakini ngoba ugabe ngokuthi wena unemali uzovela uphume wena uthi wena uzofaka umsamo wakho uyolanda inyanga ikufakele izilwane emsamo ikwakhela umsamo ongewona. Yebo izinto zokwenzeka ngoba zobe zenziwile izilwane inyanga ezithathe yazifaka emsamo wakho. Baningi abantu thina sike sibabuke abantu sebenenkinga umuntu athi nanga umsamo wami uthi uyabheka endlini yakhe lathi umsamo kugcwele amabhayi kugcwele yonke into kugcwele izigubhu uthi umsamo uhambe waye enyangeni ngoba yena uthanda indlela ezinqamlelayo. Wabafowethu nodadewethu uma kuzongeniswa abantu abadala kudinga ukuthi kube khona ukuthula emuva makuwukuthi uyelula. Kufanele kube ukuthi inhliziyo zenu zibuyisene kungabi ukuthi emuva uyabaleka udala inkinga mhlambe emuva kini wabese wakho umuzi wena ngoba naku ukuthi ufuna ukuba nomsamo uzobathatha abantu abadala ubangenise ngaphakathi. Akukwazi ukwenzeka lokho. Makukhona inhlambuluko ekufanele ukuthi niyenze kufanele ukuthi leyo nhlambuluko yenzeke injengoba injalo ngaphambi kokuba ke wena ke uthi kusuyelula ngoba uma welula kufanele ukuthi ubike kini ubike la kulesisekelo lesesikhulu ukuthi ngiyahamba manje ngendaweni ethile ngonakhela umuzi ngiyanelulela umuzi wenu. Hayi lento yokuthi uzovela uthatha indlela enqamlelayo bese uthi wena uyahamba uyokwakha umuzi ngoba naku ukuthi wena mhlawumbe unemali umi kahle. Izona zonke ke izinto lezo bafowethu nodadewethu ezigcina ziba nomthelela wokuthi uma abantu beqala imisamo uma abantu bengenisa abantu abadala uthola ukuthi abantu abadala bazongena izizathu ezinjalo izimo ezinjalo. Kubalulekile ke bafowethu nodadewethu ukuthi siqikelele into enjalo ungabaleki kini uthi wena uyokwakha umuzi wakho mawufika kulowo muzi wakho uthi la uzofika ufake khona abantu abadala. Abantu abadala ngeke baze bangene ngoba indlela ohambe ngayo kini akuyona. Uma ke bafowethu nodadewethu kuzongeniswa abantu abadala kufanele usenze isiqiniseko sokuthi uma bangenisa ngenhloso yokuthi uyelula umuzi kufanele ubike emuva njengoba sasichazile kulo mfanekiso oqoshiwe uzobabikela ukuthi ngosuku olithile ngobe ngimngenisa kuloya muzi wenu ngicela ningilinde emasangweni. Uma kuukuthi abantu abadala abakini basala enxiweni uyohamba uye khona lapha enxiweni. Mawufika enxiweni ila uyofika ubathathe khona ubalanda ngembuzi
nakhona futhi kuke kuhluko ukuthi isimo sasinjani lapha emanxiweni. Uma kuwukuthi awazi kobaluleke ukuthi niqale ngenhlambuluko oqala lapha enxiweni nibageza abantu abadala ngaphambi kokuba nibathathe. Uma kwenzekile nabathatha kade ningabagezile kofanele ningabangenisi ningakabagezi. Izona zonke izinto lezi kubalekile ukuthi sizibheke isimo senhlalo ukuthi sasikade sinjani uma kuwukuthi nobalanda emanxiweni. Uma kuwukuthi abantu abadala vele bakhona phakathi komuzi kodwa uyelula nakhona kubalekile ukusibheka isimo senhlalo nomoya phakathi kwekhaya ukuthi unjani ukuze ungeke ubangenise emzini omusha ningabagezile. Izona zonke izinto lezi bafowethu nodadewethu kubalekile ukuthi siziqikelele bese siyazenza. Kulungile. Asibuyeke manje kumfanekiso oqoshiwe la sesizochaza khona ke manje ukuthi ke abantu abadala bangeniswa kanjani. Umuntu nomuntu uzobe sebuka isimo enesiqondene naye ngqo okuthi mina nasi isimo esingithintayo. Sizochaza la besuka khona enxiweni, sichaze la besuka khona ngaphandle kwesango bengeniswa ngoba abantu abadala bafowethu makuthiwa bangenisa welula umuzi awukwazi ukuya kini uthatha amahlahla uhambe nawo usususile umsamo uma kunjalo. Kodwa into yenzayo uyababikela ukuthi ngosuku oluthile ngizobe ngingenisa, ngiyacela ningilinde emasangweni. Uma kuwukuthi abantu abadala ubazi inhlobo ukuthi baya kuphi namanxiwa futhi awuwazi nakhona futhi ikhona indlela ekufanele ukuthi wenze ngayo. Uyahamba uye kushembe mawusizwa yimina, uyahamba uye kushembe uyonikela ufike ucele kushembe ukuthi akakulandele bona la bekhona ababeke esangweni lalomuzi usuwakhile la uzobangenisa khona. Ikhona ke la yobusufika khona nembuzi usuzobangenisa. Kulungile. Asibonane kumfanekiso oqoshiwe olandelayo la sobe sesichaza khona ke manje ukuthi abantu abadala ubageza kanjani, leyo mbuzi ukubageza yenziwa njani, uma sesibangenisa sibangenisa kanjani, leyo mbuzi ukubangenisa yenziwa njani, uma sesibangenisile isithebe sibapha nini. Ake sithi ke nje impunga